We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngingumfundisi owathwala ngokulala namantombazane ebandleni. Ngiyabingelela kuwe ntokazi nakusizwe sakithi. Ngiwubaba osekhulile nje impela. Ngikhulele endaweni yase-KZN. Ngikhuliswa ubaba nomama. Abazali bami bekubantu abamuthanda kakhulu uNkulunkulu. Ekhaya bekunesonto. Besibathathu izingane zasekhaya. Safunda saze sasiqeda isikole. Kodwa asikhonanga ukuqhubekela phambili. Ngoba ngezinkathi zethu bekukhokhwa emayunivesi. Phela abazali bethu bebangathathi entweni ngoba ubaba ubengumfundisi nje kuphela, ubengasebenzi. Umama yena ubesebenza emakhishini nakhona ubengena ngamalanga. Kwaphoqa-ke ukuthi masiqeda isikole sihambe siyofuna umsebenzi. Ngaba nenhlanhla-ke mina ngathola umsebenzi wokuba unogada esikoleni. Ngaqeda isikole ngo-1990. Kwathi ngo-1994 ngathola umsebenzi. Ngo-1997 ngathatha unkosikazi. uNkulunkulu wasibusisa ngezingane eziwu-5. Kwathi ngonyaka ka-2005 washona ubaba. Kwase kuphoqa-ke ukuthi kumele ngingene esikhundleni sakhe sokuba umfundisi. Bekuyinto engangingenankinga nayo ngoba vele bekwaziwa ukuthi ngiyakuthanda ukushumayela. Kanti futhi ngikhulele kuyo lenkonzo. So bengisebenza ngapha ngiwumfundisi. Kwathi ngo-2009 waphela umsebenzi. Ngazama ukufuna omunye kodwa lutho ukuwuthola. Ngase ngibona ukuthi kushuthi uNkulunkulu usefuna ngisebenzele yena ngoba phela nobaba ubengasebenzi. Ngabhekana-ke nebandla kuphela kodwa impilo ibingasafani ngoba besiphila ngomnikelo kuphela. Unkosikazi yena ubezama ngokuthunga izimpahla zabantu uma zidabukile noma bafuna ukunciphisa. Into beyenzeka-ke besike sihlanganyele namanye amabandla, ikakhulukazi ngogudi nasekupheleni konyaka. Kanti futhi besike sihlangane singabafundisi sizobonisana ngokuphatha ibandla. Kwathi ngolunye usuku sihlangene njengenjwayelo. Kwakunomfundisi obenemali nje impela ebese ngimjwayele. Kwathi makuphela umhlangano wathi uzongihambisa ekhaya. Phela nganginganayo nemoto ngalezo zinkathi. Sathi sisendleleni wabethe eqala engibuza ukuthi bayanikela yini abantu. Ngamphendula ngathi cha, kona bayazama noma benganikeli ngemali etheni. Wabese engitshela ukuthi yena ebandleni lakhe kuyanikelwa hayi into yokudlala. Wathi uma ngifuna ukuthi ebandleni lami kuze abantu abayizigwili angangisiza. Ngavumela phezulu. Wanginikeza inamba yomunye ubaba wathi angixhumane naye. Nangempela ngamthinta-ke lo baba
sahlela ngaya ukuyombona. Ngafike lapha ngachaza udaba lwami. Wavuma ukuthi uzokwazi ukungisiza. Wathi kuzomela ngithenge ingulube ngoba kudingeka ikhanda layo. Ngayithenga, wathi kumele ibulawe yimi. Ngakwenza lokho, wabese elisebenza ke ikhanda lale ngulube. Waqede wathi angithathe lekhanda ngiyolimbela ngiligcibe kupulpit. Wathi umhlatshelo walo ukuthi njalo emva kwezinyanga ezintathu kuzomela ngilale nentombazane yasebandleni lami. Ngiqede ngigeze into yami, lawo manzi ngichele ngawo esontweni ngaphandle ebusuku ngo-12. Ngakwenza lokho futhi akubanga nzima ngoba phela maningi amantombazane emabandleni athanda ukuzilahlela kubafundisi. Into ebuhlungu eyenzeka ke kwathi nje emva kwezinyanga eziyisithupha ngikwenzile lokho okwakushiwo yile nyanga, indodana yami yokuqala yalahlekelwa umqondo kuze kube yinamhlanje ayiphindanga yaba right. Ibandla lona lindlondlobele ngenye indlela, nemali iyangena kakhulu futhi. Abanye baze balethe nanemfuyo ukuzobonga ukuthi bathola ukuphila nezinto zabo ziyavuleka. Inkinga yami sengifuna ukuphuma kulento. Seside lesikhathi ngidliwa unembeza wokuthi indodana yami injena nje yilento engayilanda. Okubuhlungu kakhulu ukuthi uma ngiphuma kulento ngizolahlekelwa yiko konke enginako. Umndeni wami uzobuyela ekuhluphekeni. Ngiyazisola kakhulu, sengize ngicabanga nokuzibulala. Ngithanda ukuxwayisa kakhulu abantu ukuthi asikho isithwalo esilula. Labantu abathwalisayo abakutsheli bonke ubungozi bokuthwala. Ngixwayise kakhulu nalamantombazane athanda ukuzilahlela kubafundisi ukuthi abayiyeke lento yabo ngoba bafaka izimpilo zabo engcupheni. Mina nje wonke lamantombazane esengike ngalala nawo ayikho engathi iyaphambili ngempilo. Bonke impilo zabo zimile. Ngingasho nje ukuthi bayizicathalala zasesontweni. Yibo abaklinayo, bayacula, yibo abagijimi bebandla. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ucommente, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free. And okunye ngicela ukungidlulisa bazalwane ukuthi le channel yethu le akusiyo ukuthwala kuphela. Noma ngabe iyiphi inkinga obhekane nayo, uma nje ufuna ukuba u-anonymous, ungasibhalela usi-inbox ku-TikTok noma ku-Facebook.